Yazi okungiphatha kabi nakho konke intoni ukuthi njengoba ngilabhodi ngifuna ukuthi sizolungisa izinto, ngifuna ukuthi kulunge izinto. Ngicabanga ukuthi ngike ngakubekela ekuqaleni ukuthi ngoba ngidinga umphefumulo wendoda yami ulale ngokuthula. Kodwa udadewethu usangidlala mengabe ethi wayengaqondile. Uyazi ungidlalaphi na? Ngumngani wakhe. Uma kuwukuthi wayedinga usizo, kwakufanele ukuthi afonele mina njengomngani wakhe. Kube yimina othatha isinqumo sokuthi okay, ngicela ufonele ubaba Ntuli. Kungabi uyena ofonela ubaba Ntuli. Phezu kwalayo bhuti, uthi ubaba Ntuli bese kunesikhathi emshela. Wena bhuti nje lento uyibona kanjani? Njengomngani wayengeke aze akwazi ukukhuluma nami? Angihlebela athi mngani wami awulungise kanje kanje kuyanakala lana. Mina uzwa kahle mama. Yes bhuti, njengoba Sanibonani bakwethu, igama uSandile wakaMagwaza. Siphinde sinamukele kwishow yethu esibiza ngokuthi abangani bethu. So thina la ekhaya bafethu sezinto esimple kakhulu. Siza abangani ukuthi babuyisane, bahlalisane egameni lomngani. So nawe makuthi uhleli lapha ekhaya unalento yokuthi hayi man, yazi nami ngiyahalela ukubhalela le show. Kulula kakhulu, ungakwazi ukuthi usibhalele kwi-email yethu esibiza ngokuthi umjoloshow@gmail.com. Ngiyiphinde umjoloshow@gmail.com. Then emva kwalokho sobe sihlala phe kodaba lakho. But okwamanje asenze kanje, asilike, subscribe, si-comment, senze yonke into nje kube busy nje. Sithi ukwenza traffic nyana nje kube busy bafethu. Yabo leyo nto leyo. But ke sabe samosha isikhathi kwesibona ukuthi umngani wanamhlanje ukhala ngani amakade ekhala ngobisi. So bafethu asikhali, asibangene, asisho. Sinamukele futhi bafethu kwishow yethu esibiza ngokuthi abangani bethu. So njengamanje sengihleli nomuntu okuyena osibhalele udaba lakhe ufuna ukuthi asizakale la kuthina. So ngeke ngisamosha kakhulu isikhathi, ngizothatha intambo zami ngibhekise kuyena. Malo. bhuti, Unjani Ntombi? siyaphila njani nini? Siyaphila. Yebo. Ngizocela ukuthi wazise ababukeli esihleli nabo lapha ekhaya ukuthi abesihleli nobani wakabani. Babukeli, ngihleli noNontobeko wakaNtuli ongumama Ntuli. Umama Ntuli. Yebo. Siyakwamukela Mama Ntuli kushow yethu. Ngiyabonga. Mama Ntuli, ngabe ukhala ngani namhlanje thina singakwenzelani? Ufuna ukusizakala ngendlela. Kwenzakalani? Sini story? Hey bhuti, ngidinga usizo kakhulu njengoba ngikwazi ukunibhalela kule show yenu. Nginethemba elikhulu lokuthi izongisiza. Ngilimele bhuti kakhulu. Ngilimele enhlizweni. Okubuhlungu kakhulu ukulimala kwami, ngilinyazwe umuntu ebengimthanda, ngimkhonzile eseduze kwami. Nginomngani lana akade sazwana naye iminyaka, ngizwana naye. Hey bhuti, njengoba ngithi ngilimela ngazi ngizochaza ngithini. Ekuzwaneni kwethu kwase sekuhamba ubaba emhlabeni. Uma ehamba ubaba uNtuli emhlabeni, sengithola ukuthi ade ngidliwe ithende, ade ngiphuma ngale ngemuva. Ubethandana nobaba Ntuli. Okungizwisa ipain kunakho konke ukuthi ekuthandaneni kwabo kuhambe kwahamba kwagcina sebethola nomntwana. Banengane bhuti. Alright mama. Manje lento uyithola emva kwesikhathi esingakanani? Nanokuthi umntwana lo khuluma ngayo uneminyaka emingaki njengamanje? Umntwana mengabe ngingaphazami ula ko9 years. Futhi lento siyami iqhamuka from wona lo 9 years. Yebo bhuti, ngizosho kanjalo ukuthi sesiside isikhathi njengoba ngisho ukuthi bebengidla ithende because mina usefana nodadewethu kumina. Yingakho ngithi ngibhlungu nje kakhulu, angazi ukuthi ngizolapheka kanjani ngoba ngiyopha ngaphakathi. Yes mama, akungikhanyisele lawe mama. Ngoba ngathi usuneshow ngempela ukuthi lengane yakho egcekeni lakho. Ukuthole kanjani lokho ukuthi lengane ngempela yakho? Ubuza umngani noma mhlawumbe kwenzakaleni? Uthole kanjani yonke leyo nto leyo? Hey bhuti, ukuthola kwami indaba yalomntwana because bekumntwana nje ofana nasekhaya. Wasekhaya obehlezi ezovakasha naye mengabe ehamba emshiya njengoba ngisho ukuthi usefana nodadewethu. Kutholakale uma sesiyolungisa izimali zika baba njengoba bengasekho emhlabeni. Uma sithi siyafika khona kukhona lo mntwana ovelayo. Ekuthiwa kumele ukuthi abe khona. Hawu kanjani because nginabantwana ababili. Umntwana lo wesithathu ingiphathe kabi lento. Cause nabo abanalo phela ulwazi. Ingiphathe kabi, ngiphindele ekhaya.
Mengabe ngifike ekhaya ngifike ngilibeke udaba ukuthi hayi ngihambile kanje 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 kanje. Izinto zababa kukhona umntwana ekufanele ukuthi abe khona kuzona. Njengoba kumele ukuthi izihlukaniswe. Mese kube khona ovelile ekhaya engeke ngize ngimoshe. Emndenini. Ovelile emndenini kanti uvela nje kukhona lemfihlo akade nayo. Kodwa-ke ngamxolela cause ushilo wathi bekunzima ukuthi angakwazi ukuthi angibekele leyo nto. Indaba yomntwana ubeyazi. Wangitshela-ke ukuthi umntwana uNtuli wamthola kumngani wami. Khumbula bhuti umngani amthola kuyena ilo usisi wami owudadewethu. Lo la ngaphasi kwephiko lami. Uyena-ke amthola kuyena uNtuli. Ngase ngizama ngawo wonke amandla ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi ngempela kuyikona yini ngoba ngendlela ebengisangene ngayo bengingakholwa. Ngamthatha umntwana ngamtshontsha. Ngamtshontsha ngahamba naye ngaye emtholampilo sayokwenza ulibofuzo. Uma ebuya ama-results athi 100% umntwana okaNtuli. Futhi angazi njengoba ngishilo ngathi ngiyopha angazi. So mama emva kokuthi usutholile umntwana ukuthi okaNtuli uke wambuza umngani noma uzoqala nje namhlanje ukuyikhuluma lolu daba kuyena noma mhlawumbe ngike nalikhuluma before okwenzakalana? Angiqali bhuti njengoba ngilana. Ngike ngazama ukukhuluma naye. Cause njengamanje bhuti ayikho into esesingayilwela ngoba umnyeni wami veli usashona. Ngidinga la ukuthi akwazi ukulala ngokuthula. Yingakho ngize kunina. Ngike ngazama ukukhuluma naye. Mengabe ngikhuluma naye-ke ungilahla ingqondo. Ungishonisa le nale. Okubhlungu-ke kunako konke okudala ukuthi ngize ngibhalele nina. Usehlehlile nakumina. Okhomba ukuthi vele lento into ayaziyo. Usehlehlile kumina akasezi kami. Belingashoni ilanga engayanga kami. Nami belingashoni ilanga ngingayanga kwakhe. Njengoba nje ngisho ukuthi bese sifana nabodade. Yebo bhuti. No ngikuzwa kahle Mantuli, ngikuzwa kahle. So-ke Mantuli-ke ekugcineni kwayo yonke lento le sesimbizile naye umngani wakho sahlala naye lapha sayidiscuss. uMantuli ufisa kuvali why la ufuna ukuxola ufuna ukukhulumisana nomngani kwenza iyiphi part ngempela okuyiyona oyibeke phambili ukuthi ufuna ukusizakala kuyona? Kahle bhuti engingakusho mina kuwena ukuthi ngidinga ubulungiswa. Njengoba ngishilo eqaleni ukuthi ngidinga ukuthi umnyeni wami alale ngokuthula le khona. Yes wenzile amaphutha. Kodwa umuntu masengale kwethuna ke kufanele ukuthi umkhulule akwazi ukulala ngokuthula. Into engidingayo kuyena impendulo bhuti, impendulo ukuthi angitshele ukuthi lokho akwenza wakwenziswa yini. Yaqala nini into yabo? Yes leyo nto bhuti impendulo ezinjalo. Kodwa njengoba ngila nje angizile ukuzolwa, angizile ngempi kukuyena ukuthi uzokuthatha akuthini kodwa ngidinga impendulo bhuti. Impendulo. No mama Mantuli ngikuzwa kahle kakhulu. So ngizokwenza kanje. Ngizoyithatha lento ngiyibuyisele kunina bakwethu ngimtshela into eyodwa ukuthi umama Mantuli usesibekile istory sakhe. Into esoyenza thina sesizobiza umngani ukuthi naye ezobeka iside lakhe le story. Kodwa kwamanje asibize umngani. Mama, unjani Ntombi? Ngiyaphila. Sikhona nathi. Ngizocela ukuthi uyi-introduce ukuthi ungubani wakabani ukuze sikwazi sikwamukele nje la ekhaya ngendlela. Yes. Igama lami nguKhanisile wakwaButhelezi. Yebo. Siyakwamukela mama, siyakwamukela mama. Nami ngithe ngixolise lapho-ke nami sengithe ukuthola uswazi oluncane lapha. Kahle akuyena uMantuli, umama Ntuli. Ngesimo sokuthi ushadile kwaNtuli. Ngixolise kuleyo ndawo bafowethu sifunda size sife niyazi nami ningixolele bakwethu. Mama umama Ntuli kahle uyena okubizele kule show ukuthi khona udaba afuna ukudlulisa kuwena kuqala. Ngiyathemba umama ngabe uyamazi? Ngiyamazi. Umazi kanjani mhlawumbe? Umngani wami omkhulu ufana nodadewethu. Hayi kuhle kakhulu kusho ukuthi ngithemba ukuthi abantu aba-right engihleli nabo. Ngijabula kakhulu ukuthi into efana nalezo. So ngoba bese ngishilo-ke mama ukuthi umama Ntuli uyena umuntu ufuna ukudlulisela something kuwena. So ngizotetela yena umama ukuthi achaze ukuthi kahle ukubizeleni. Yes malo. Engikubizele kona sis akukuningi.
Ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi sesizwana iminyaka eminingi kangakanani sinawo. Awusayena umngani, uyakwazi lokho. Uwudadewethu. Usuwudadewethu. Engikubizele kona okudala ukuthi ngize ngibhalele le show. Ngicabanga ukuthi unakho okuncane emqondweni ukuthi ngikubizeleni. Ngoba ngike ngahlangana nawe, ngazama ukukhuluma nawe, kodwa ngilahla ingqondo. Yingakho-ke ngithatha isinqumo sokuthi ngize ngibhalele ishow le. Ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi ekuyikona kuphi engikubizele kona la. Engikubizele kona ukuthi ngizothola impendulo ezifanele ukuthi ngizithole njengamanje. Yes. Ngabe umama uyazi ukuthi mhlambe umama Ntuli ukhuluma ngani noma une-idea ukuthi kahle kahle yini oyibizelwe la? Hayi, mina ngicabanga ukukhuluma indaba yengane. Oh yes. Yebo. Ingane kaba? Ingane yami. Okay. Alright. Okay. Ngizocela nje umama eze nayo indaba athi ungidlala kancane ukuthi kahle kahle mayikhuluma ngengane kwenzakalani ingane kabani. So ngizobona ukuthi kahle kahle sisakhuluma ngodaba olulodwa ngoba uthe ungithi kancane umama Ntuli ngalo daba, so ngifuna nje ukuthola nami ukuthi kahle kahle sikhuluma ngani. Yebo. Kushuthi ubaba Ntuli. Yes. Ngathola itoho empangeni. Ngithola itoho empangeni ubaba Ntuli ehlala khona. Kushuthi welokhu engishela vele. Ngilokhu nginqaba ngithi ngeke ngize ngikwazi ukuthandana nawe ngoba lo ufana udadewethu. Umama Ntuli ufana udadewethu, umngani wami. So nje mase thuzwa lelo hlazo nje ukuthi ngijola nawe kanjani. Kushuthi lokho engishela ubaba Ntuli ngithe ngifika empangeni ngithola umsebenzi kanti nayo vele ukhona empangeni. Kuhambe kuze kuphele umsebenzi kumina. Kushuthi ngoba vele besebile ke ngasasheli vele. Ngize ngimfonele ngicela usizo ngithi ngicela engisize nginenkinga la. Sengiphela umsebenzi anginayo imali yerent. Yabo. Egcina enginika-ke. Igcine lapho eqhubeka eshela. Sigcina size sithandana. Ukuthandana kwami naye kanti sizogcina sekuqhamuka indaba yengane. Kodwa hayi ngoba ngangiqondile. Okay. Mawuthi mama hayi ngoba awuqondile. Shuthi lento eyayenzeka nobaba Ntuli yaqhubeka isikhathi esingakanani niyenza nobaba? Yena welokho engishela nginqaba shela nqaba. So mengabe sengiphelele umsebenzi bese silokhu vele-ke sesibonana. Senibonana nobaba? Yebo, ubaba Ntuli. Naqhamuka umntwana lo sena-9 years. Usena-9 years manje. Okay. Nangilichaza udaba. Yazi okungiphatha kabi nakho konke intoni ukuthi njengoba ngilapho ngifuna ukuthi sizolungisa izinto, ngifuna ukuthi kulunge izinto. Ngicabanga ukuthi ngeke ngakubekela ekuqaleni ukuthi ngoba ngidinga umphefumulo wendoda yami ulale ngokuthula. Kodwa udadewethu usangidlala mengabethi wayengaqondile. Uyazi ungidlalaphi na? Ngumngani wakhe. Uma kukuthi wayedinga usizo kwakufanele ukuthi afonele mina njengomngani wakhe. Kube yimina othatha isinqumo sokuthi okay ngicela ufonele ubaba Ntuli. Kungabi uyena ofonela ubaba Ntuli. Phezukwa layo bhuti uthi ubaba Ntuli bese kunesikhathi emshela. Wena bhuti nje lento uyibona kanjani? Njengomngani wayengeke akwazi ukukhuluma nami? Angihlebela athi mngani wami awulungise kanje kuyanakala lana. No, ngikuzwa kahle mama. Yes bhuti njengoba ngila ngizolungisa izinto akangangidlali akakhuluma okuyikona ukuze kukwazi ukuthi izinto ziqonde zilunge. Hayi bandla ngiyaxolisa kaba yiphutha ngabona ukuthi ngizoba ngiyaniqhatha. Yabo. Mengabe ngisho into ekanje. Ushuthi mawuthi mama ubona ukuthi uzobe ubaqhatha wena-ke njengomngani wakhe ubefana nosisi ngoba phela ngichazile ukuthi ubungani benu busolide ngaleyo ndlela. Awubonanga ukuthi mhlambe kungawumbono omuhle mawuqala ukuthi umtshele umama ukuthi hayibo nangu phela ubaba Ntuli kwenzeka ukuthi nokuthi because phela ubaba Ntuli akafikanga nje usuneyinkinga. Yabo akavela waqhamuka usuneyinkinga ube umuntu nje obuwazi ukuthi ubaba kamavele. Sengisho ukuthi ngale khathi saqhamuka okokuqala ungakabi neyinkinga. Awubonanga ukuthi mhlambe ngawubona omuhle ukuthi umazisi uma hayi kaba yiphutha mina shothi into engona ngayo ukuthi ngitshele omnye usisi
oyihlobo sakhe ukuthi uBaMtuli uyangishela ngoba usibari wakho. Oh ya. Yabo. Shikulo sisi wathi ey angazi ukuthi uzoqala uthini utshela umngani wakho. Ngasanga gcina ngisabile ke nami ukumtshela. Ngoba vele uBaMtuli vele wayeka vele na ngaleso sikhathi nakho ke sengithola ukuxakeka sengisempangeni. Sengimfonela njengokuthi nje ukuthi usibari wami. Oh ya. Kanti yena sezovela ethathe ukuthi ke vele sisale sesithandana. Kanti ukuthandana kwethu kuzovela eqhamuka umntwana. Oh ya. No, yazi mama mina ngiyayizwa kahle ngokuyibeka. Kodwa ke manje ke umama ukhala ngokuthi kusakhona ukudlaleka la. Akakakuzwa kahle ukuthi uze kufike ukuthi sekuyathandwana because mase kuthandwana sekuyinkulumo yabantu ababili uyabona sekukhona into esiyenzayo thina sobabili so mawuthi sekuthandaneka ufuna ukuza lapho kumalo ukuthi kahle mase kuthandaneka still futhi awungitsheli njengomngani wami iphutha labakhona ke lapho bandla ngokukhulu ukuzithoba nje ngiyaxolisa labakhona ngoba ngavela ngatshela usisi wakhe naye wabe sethi ithula nalolu daba baleka nalo ngenyawo zombili wavela banalokho nje uthi ngizomqala umthini nje umtshela indaba engaka mase ngivele ngiyamanga ngoba wayesethe ukuma naye uBaMtuli theme semfonela waphindwa waqala phansi ngizwa kahle mina angazi noma mhlawumbe umama usaba ukuthi mhlawumbe wayezobe ngathi uchithe umuzi wakho noma kuzokwenza la angazi ngoba manje angimqondi nami ukuthi uthini kahle ngicathi nami ngilapho nawe ngoba ngibone ngathi uconfusedile mawazi nawe ukuthi kahle kwenzakalani kodwa ngibona ukuthi kwakuyona ndlela eright njenganomngani ukuthi angazise futhi kungaze nje kuze kufike ngoba kushuthi uma kuukuthi yena wangazisa kwangeke kuze kufike la ukuthi yena kumele ukuthi avulele umyeni wami amathanga wayengeke azamvulele kuthiwa wangazisa kodwa yena wabona ukuthi ngcono avele avule amathanga kumyeni womngani wakhe kumyeni kadade wabo lo muntu umuntu onjani umthemba kanjani umuntu onjalo Ngiyaqolisa baba. No ngikuzwa kahle mama. Manje ngoba ngale nkathi sengithola umntwana noBaMtuli. Ngale nkathi sengithola umntwana noBaMtuli ngoba umama ukwangivezela la sisasobabili ukuthi kukhona isondlo besiphuma sizokondla umntwana wakho o9 uBaMtuli. Ngabe bekuyinto vele bisiqhubeka ukuthi uyondla uBaMtuli ingane yaqhubeka ibandala kuzoba imfihlo nje ukuthi ngeke nimtshele umama hayi uBaMtuli beyondla ingane kodwa uke wahlala phansi wangitshela ukuthi sekuzomela ukuthi unkosikazi azi oh yes ukuthi ingane uyayondla oh ya kodwa yona beyondla nje njalo ngenyanga alright angizwa kahle ngoba manje ke mama la lize kwena mama Ntuli ngifuna ukuthola la ukuthi ngale nkathi sikhona ingane sisemndenini ngithi ikhule khona ekhaya idlala nezingane zasekhaya uzikhula nje ndawonye nezingane zakho isiphi isinyathelo ozosithatha ke from now on ngoba phela usuyayazi yonke into manje sikhanyiselekile ukuthi kwenzakalani so ngifuna ukubheka inyathelo ukuthi mhlawumbe usuzokwenza njani ingane le kamngani wakho isazoqhubeka isekhaya noma mhlawumbe sekukhona izinto nawe ufuna ukuzilungisa esayidini lakho alukho ushintsho lizoba khona futhi njengoba ngishile eqaleni ukuthi njengoba ngila ngidinga ubulungiswa ngidinga ubulungiswa phakathi kwami naye yize nje noma kusho ukuthi ube yingozi kumina ngoba uma kunje kusho ukuthi bengingadla ngisho upoison ngingazi kodwa ke ngoba sekwenzekile akukho ukuphindela emuva nomuntu futhi kufana ngabe siyambanga manje akasekho uselele kobandala kukuthina naye manje ukuthi eyiphi indlela silungisa kanjani kwenzakalani going forward yebo yilokho mina engikudingayo ngizwa kahle so mama ngoba umuzi mama so from now on ngicabanga ukwenza njani hayi mina bengicabanga bandla bengicela uxolo bengicabanga ukuthi njengoba umyeni wakhe bebhala ingane yami emafeni ngivele ngimbuyisele oh ya amafa umntwana vele nje sihambe naye so sayini ukuthi yonke into ibuyela kuyena
Ibuyele kumama. Ngiyakuzwa ukuthi uthini, kodwa angidingi kanjalo mina, angiwadingi amafa. Angithi vele kwakumele ukuthi awathole ngoba umntwana kaNtuli. Kwakumele vele ukuthi kube khona akutholayo njengomntwana kaNtuli. Yize mina-ke ngingamazi. Kodwa-ke ngibona ngingabona ubulungiswa lobo. Uma kuwukuthi bengingadinga ubulungiswa bengengize ngikulethe la kule show. Ngibona ngingabona ubulungiswa. Uma uthi wena uzongibuyisela. No, ungangibuyiseli. Vele umntwana okwakhe. Kuyadingakala ukuthi kugcine ngakuyena. Ngoba futhi ekugcineni thina senza izinto ngamasiko bhuti. Ngendlela eqondile. Ukuthi ngikhulumisane naye mhlampe nabantu bakubo. Sikwazi umntwana ukuthi siyomthenga khona. Ngoba phela ngithi umntwana kaNtuli. And nami senginesiqiniseko sokuthi umntwana kaNtuli. Kumele ukuthi sihambe siyomthenga khona senze izinto ngosiko olufanele. Yes. Wow. Yayinhleke lento oqeda lisho mawami njengamanje. Yebo. Itshengisa ukukhula nanokuthi uyafisa ukubona impilo iqhubeke yaphambili. Yebo. So emva kwalamazi oqeda kushuma khona ofuna nakuthi fahla khona mhlambe. Ngeke ngize ngikwazi ngoba phela uyena yedwa umfana wami uzonyabulala wami nje. Bese bengiphuca yena ngizokwenza njani mina ngoba nami ngithembele kuyena. Uyena yedwa nje. Ya asikho lapho kakhulu bhuti. Kodwa-ke uma simthenga umntwana akusho ukuthi sesiyamhlukanisa naye. Usazoqhubeka Akusho ukuthi sesiyamhlukanisa naye umama uzoba kumina njengoba evele ekwazi ukufika kumina akwazi ukuya ngakumama kuphela thina kufanele senze izinto ngendlela. Usiko lale ekhaya kaNtuli engalifica kumele mina njengonkosikazi wakhona ngiphinde ngiqhubeke layo. Naye-ke ebengicela nje bhuti ukuthi ngoba bese ngifana nesitha kuyena. Uyena owasukela umnyeni wami wasondela kuyena. Kodwa futhi uyena futhi mina bese ngiyisitha kuyena. Ngendlela ebekwenzeka ngayo ngaqeda engambuza into ekanje ubesehambela le kude ubengasekho kumina. Bengingasamboni nje. So engikufisayo kuyena njengoba sekuze kwakheka nomntwana. Umntwana sekowethu sobabili. Akasekho emhlabeni umuntu owasilethela lo mntwana. So ngekusize ngalutho ukuthi mina naye sikwebhani. Izinto mina bengifisa ukuthi zibuyele esimeni. Ngoba akasekho umuntu esizombanga manje. Amahlamazi akho mama. Uthini emva kokuzwa indaba enje mama? Are you willing to ukuthi kulungiswe izinto sibuyele esimeni sakhona? Hayi akunankinga ngoba vele uyibeka kahle uthi ingane izoza ngala ize nakuyena. Mina ngibona ku-right nalokho. So uzimisele nje ngayo yonke indlela ukulungisa zonke inkinga ezibe khona nje kunini nasebunganeni benu ukwazi ukuthi nibuyisane mhlasana. Ngimisele ngakho konke. Wow. Yayinhle into. Ngibonga kakhulu mama Ntuli. Sibonga kakhulu nje nanokuthi uze la ekhaya ukuzehlisa kwakho yize bunokungaqondisisi ukuthi kwenzakaleni but now usukhanyiselekile ukuthi umngane wakho walingeka ngendlela owalingeka ngayo. Mina sengithanda nje ukuhlonipha kakhulu ukuthi ukwazi na ukuphakamisa usho ukuthi no mina nje ngifuna nje sibuyisele umngane bethu kubuyele nengane sibe umndeni owoma. Yebo. Ngiyabonga nami bhuti kakhulu nanokuthi ngithi uma nginibhalela nisukumele phezulu ngoba phela kusho ukuthi bengizogcina sengifile. Ngoba nje enhlizweni bengingakutholi ukuthula. Ngiyacabanga ukuthi manje ngizoba nokuthula. Nokubonga thina mama ukubonga thina kakhulu nanokuthi nje njengeshow abangani bethu sikwazi ukusihlanganisa abangani ngempela siyenze lento esithi siyayenza nathi ukuthi sihlanganise abangani bakwazi ukubabuyisane baphinde bahlalisane egameni lomngane. Ngibonga kakhulu. Bakwethu niyabona namhlanje ngiqeda ngesimile because yonke into esiyenzile sikwazile ukuthi silungise inkinga zabangani bakwazi babuyisane baxoxisane and ngithemba kakhulu ukuthi from now on izinto izolunga nomntwana uzoba khona egcekeni kuphilwe nje ihappy family bakwazi bamove baye phambili yize ubaMntuli esengekho kodwa lona uthanda egcekeni ngathi into esazoba khona. So sibonga kakhulu. Ngibonge nokuthi nani nisahleli nathi niqhubeke nje nisithande kakhulu nisubscribe and like ni-comment nishiyele yonke into enifisa ukuthi niyibone nakuyona le episode niphinde ni-comment kuyona just ukuthi nabo omama babhosteke uthando labo luqhubeke luye phambili. Sibonga kakhulu ngimthanda